Sesiphile ezweni lenkinga, ububha kanye nezifo namagama amathathu. Ababili sebefa ngabathathu. Imishophi amabhokisi amathathu. Ithandani lezi ezimbili kanti umakhwapheni lona wesithathu. Le ndaba idalwe lamadoda avela achitha singekho isizathu. Nalamakhosikazi athatha umshado ophendula ingqathu. Bekufanele nje sike sithathe imizuzu emithathu. Siguqe sikhuleke emagameni amathathu. Sikhumbule le ndoda eyafa yaphinde yavuka ngosuku lesithathu. Yavuka yaxolela bonke laba abayibulala singekho isizathu. Yaxola yazaxolela nalomfokazi wayiphika iqhude lingakokhali kathathu. Bapho ufakazi abazosukuma bababaza amandla egazi. Igazi likwazi ukususa izibazi linginike ulwazi bese likuthwesa impumelelo njengobufakazi. Ubufakazi bokuthi noma wena ungamazi kodwa yena uyakwazi ngakho kangeke avume bachithe lakhe igazi. Singabafokazi uzosiphendula amakhosi indlovukazi ezizokhothamelwa yibona bonke osiyazi. Emlazi malikazi akekho ozongasazi lamaphiko siwashaya size siyofika nasemkhomazi. Sishumayela ivangeli lakudala laqala sithi masikhuluma ngokuphila abantu babona amathambo ehlangana kuthi noma sihlangana siyeke ukulwa nokucwasana kodwa sikhulume ngomdalo wezulu owadala umhlaba nezulu. SingamaZulu siyeke ukushana ngebhoba amakhanda sithumelelana ngezulu. Sibanga izinto ezincane kakhulu sithi uma sesithole inkulu sikhohlwe uNkulunkulu ingqungqulo.